Into engiletha la ngiletha ukuthi ene umuntu engizwana naye nesithandana naye nje kahle siphilisana naye akezi kumina sengiphelile emalini ngiphelile nje emalini manje angazi ukuthi yini ukuthi into ebanga ukuthi mangimcela ukuthi akeze endlini angezi kodwa ma esengenamali ngizobona ngaye eqhamuka into yokuqala ngazo isho ukuthi angimsize emalini akanamali njengoba enza kanjena nje ukuba uyazi ukuthi mina nje ngiyamenza ngaye ingaba kayenzi lento so ngimkhumbule mina mangimbiza ngithi akakeze endlini sesibonisane nje khona into engifuna ukuthi sibonisane ngayo usuke ufuna ukuthi nibonisane ngempela so ngifuna ukuthi sibonisane ngempela umama wahle kancane awunamahloni mhlawumbe ukuthi manihamba yabo ngoba nithandana ucanga mhlawumbe unamahloni ngawe ke mhlawumbe yakufihla ufuna imali mhlawumbe yena ngaba nawo amahloni mina nje anginankinga naye anginankinga naye futhi naye washo ukuthi yena anankinga ukuthi ngimdala mina kuyena yena umncane kumina uGlory manje akakwazi ukuthi ayikhulumele nami aze ecele wena nje ukuthi umkhulumele. Yebo sawubona usiphe. Sawubona. Into ngifuna ukuyazi nje ukuthi indaba mangabe ngikucela ukuthi woze ekhaya ungezi ngokubize ungezi. Ngifuna ukwazi lokho nje manje Ngibingelele babukeli beVumani Film lokhuluma uVumani walileke kwamhlabele nganawusona imadoda lephansi emanguzi kuthiwe kakhulu balonibe egcikeni kodwa ke yasikho lapho lana ikhona siyanthanda iAfrica yonke South Africa yonke ko Zimbabwe eGoli KZN ko Swaziland nabaphesheya futhi siyababona bathi baphesheya noma ngabe ukuphi la ukhona phesheya KZN yonke abala eDurban siyababona nakuma comment mawami ungake nje usho namhlanje ukuthi yini namhlanje ekuhlalisa kulesihlalo ekwenza ukuthi uzuhlale nami la ngalesikhathi ngalomzuzu into engilethela ubaba engiphila naye esithandana naye mangithi akeze endlini akafuni sengiphelile emalini uza ngoba engenayo ngempela imali mangabe nje ngimcela ukuthi akeze endlini sesithi ukubonisana hayi akezi ubika lokho nalokho agcine ngezanga manje ngisafuna ukuzwa ukuthi imbangela yalokho ngabe kwenziwa yini. Ingabe mawami unangaka iminyaka? Mina ngina 50 sekahle nje. Yeah usekahle. Unangaki ubaba? Ubaba una 27. Oh. Unazo ingane ma? Oh, mo sukuthi uthi wena uyamcela usaze endlini. Usomcelelana usaze endlini mhlambe sumkhumbule. So ngimkhumbule mina mangimbiza ngithi akakeze endlini sesibonisane nje khona into engifuna ukuthi sibonisane ngayo. Usuke ufuna ukuthi nibonisane ngempela? So ngifuna ukuthi sibonisane ngempela. Umama wahle kancane. Manje awusho unangaka iminyaka umuntu othandana nawe unangaka iminyaka? Ngina 50 mina ngisekahle nje impela futhi ngiyazethemba. Hayi ngiright nje ngibona konke. Unangaka umuntu othandana naye? Na 27. Unayo ingane mama? Nginayo ingane. Iyodwa noma unazo ingane? Hayi ngingane eyodwa. Mhlambe uke wazama ukumbuza ukuthi yini indaba efuna imali kakhulu but uma ufuna ukuthi nibonane engazi ku uke wazama ukukhuluma naye uthini yena? Hayi akakhuluma nje into esini ingakho ngila. Ukhuluma nje lokho akushoyo nje futhi into oyibona ukuthi mangathi uyaphinda uyambuza futhi ngolunye usuku ngeke saphinda asho leyo nto. Ukhuluma nje into engafani. Athi ukhathele nje yena ufuna ukulala kusesikhathi athi uselele ngeke sakwazi ukuza kumina. Ngabe uhlala phi mama? Ngihlala eNewlands.
Oh. Umuntu wakho yena uhlala lapha? Naye uhlala khona eNewlands. Mhlambe ngibuka la 50 plus 20 bani 20 khona lapho. Awunamahloni mhlawumbe ukuthi manihamba yabo ngoba nithandana ucanga mhlawumbe unamahloni ngawe ke mhlawumbe yakufihla ufuna imali. Mhlawumbe yena ngaba nawo amahloni mina nje anginankinga naye. Anginankinga naye. Futhi naye washo ukuthi yena anankinga ukuthi ngimdala mina kuyena yena umncane kumina. Ingabe mhlawumbe awucabanga ukuthi mhlawumbe ngoba edla imali yakho kanje mhlawumbe uyakuyuza awucanga ukuthi unamahloni ukuthi ehambe nayo ngoba ngibuka igap yeminyaka. Ya nakho lokho kungenzeka ukuthi uyangiyuza ngoba uza ngempela ubefuna imali. Mina ngumuntu oyisebenzayo. Ngisebenza abantu nokunye ke nje okunye ngibuye ngikwenzeke. Manje uyazi ukuthi meza ngempela kumina uyazi uzothola imali. Umuntu usebenza abantu wenzanyani babamba inkonzo mhlawumbe. Angibabambi inkunzi abantu njengoba ngumakhosi mina. Awu ngoba umakhosi indaba ke okay ngaze ngineze idea hey madoda uyakwazi ukubulala umuntu? Awukwazi? Angikwazi ukubulala umuntu. Mhlawumbe omunye umuntu umbukeli lapha mebuka ethi ngoba usebenza abantu ngakubuza ukuthi indaba mhlawumbe ungakazi ucabanga ngomfile love potion. Bekaze ngicabangeke lokho ukuthi ngakwenza bekaze ngokucabanga kaze kungifikele. Mhlawumbe ngabe malini oyispenda kuyena ngenyanga nje mhlawumbe roughly ngoba uthi uyaphela emalini ukhala kangaka. Hey ayibaleki ngoba mhlambe udlula usuku uyambona sethi usela uthi usethi usexakile umndeni wakhe uxakile unenkinga yabo into engakwazi nje ngempela ukuyibamba kuyona ukuthi ngingamnikisi. Hey South Africa. Hey mama mhlambe ayikho mhlambe ke into owacabanga mhlambe ingalungisa loluthando lwenu mhlambe njengabo nina abantu abadala kuthiwa ninikana imali mhlambe nenzelana izinto akukho mhlambe ke wacabanga ukuthi ukwenze mhlambe kuze umzuze. Into engicabangayo nje manje ukuze naye ahlale nayo imali nami ngiyifune nje kuyena ngiyicela cha ukumvulela ibhizinisi manje ukuze aqoqeke kube khona nje into abhironga kuyona kakhulu abakuyona nje ngicela umvulela ibhizinisi nayana lebalile azi stock ukuthi siza kanjani endlini. Awucabanga ukuthi mhlawumbe masumvulela ibhizinisi engabona abantu abangangaye yabona abaku-age yakhe athandane nabo mhlawumbe mafile bazothenga ajole nabo akushiye wena. Hayi phela nami ngizoba sekushintsha ukwenza ke lapho ke angikwazi nje ukuthi ngavele ngimiyeke nje kanjalo kube lula nje. Hayi ngizokuvula kahle ingqondo nami ngimbonise kahle ngibone ukuthi ngenze njani ukuze abuye esondele kumina ngempela. Hey ngabe mhlambe manisweni hleli lapha ncomana yini nje akayisho ithandayo mhlambe? Yena ubani into eziningi nje ayithandayo yabo nje uyathanda ukuthi angenza mhlambe ibhizinisi yachitha isizungu ekhaya mina into ebengiyibona ukuthi izomqoqa ngokusheshsha abesekhaya ukuthi nje vele ngilanda izinkukhu zamaqanda ngisifake ekhaya elokho aqoqa amaqanda eyiklinela izinkukhu adayise azi ukuthi mase size esimene esingaka sifala phinde futhi ayolanda esinye istock kanjalo nje. Bengisacabanga kanjalo ngoba naye wakwakusho ukuthi uyakuthanda ke lokho. Enye into ke nje abeka ayisho ke kumina nje maye ngcoma ubekathi nje mina ngiyagijima ngilula ngukhosi. Hey omunye umbukeli uzoyibuza lapha mama ukuthi mhlambe indaba ungajolanga mhlambe nontanga bakho yabona ku-age yakho uzojola nomuntu omncane yini lengaka le ekubeka lapho? Aza ngicabanga ke nje leyo ngoba uyena wacelela uthando kumina. And abantu abadala ichake bandla bayasaba baze basho ukuthi nginesithunzi ngibona.
Nahlangana kanjani ke? Nahlangana kanjani? Sekunesikhathi sibambile nalengane. Sahlangana kukuhle nje sazana ke sazazi kwazi ngoba siyafika uthandweni. Ngabe omunye umbuke lapho uzoyibuza ukuthi ngabe umama emngaka yena akanayo mhlawumbe umyeni yabona omthole semkitaza noma mhlawumbe ukhona umyeni umbhanqa noBenson. Hayi umyeni hayi akekho umyeni uyena nje nkosami engijola naye nje kuphela anginayo umyeni. Ngabe mhlawumbe akukaze kwenzeke uyithole suvuka isikhwele yabo hayi isikhwele sakhe ke nginaso nje bandla kakhulu ngoba ngisho ebusuku uma ngabe ngithe akeze wangeza ayangilali ngivuka njalo ngilunguze wendini kube ngazuthi useyila isicabheni eminyango yaloka. Hayibo. Hey babukeli ngabe mhlawumbe ukhona nalenkinga noma mhlawumbe nimazi uzovuka ulunguze windini awucanga mhlawumbe khona into akusebenze ngayo. Impela ngize ngicabanga ukuthi hayi khona akwenzile kumina ngoba ngingifisa ngathi lento engizwayo angcothi izwa uyena ngoba manje ngendlela okwenzeka ngayo mina kweyinkathi ngize ngilale ngingadlile ngempela kade ngithi uzofika phela sidle ndawonye njengenjwayelo kodwa ke manje akusenzeki angazi fanele ngenze njani ngempela ngendlela inhliziyo yami ebuhlungu ngayo mangisuke ngimbizile ngithi akeze sodla lunch agcine engafikanga isapha ngiyenza isapha ngithi uzofika ngize ngenza umbhedo wami kahle ube nobukhazikhazi ngufaka imbali isukela ngasemnyango uzozofika embhedeni kukuhle nje ngigcina sengikhala-ke manje sengiyikhahlela kwayizona lezi mbali ngiyibuza kanti umsebenzi weni yini uphi ngoba kafikanga imali yami engake ngithenge ngayo imbali ayi ngibuhlungu ayi angilawuli imali ayifuni imali kodwa umbizo uthi akafike yena akafiki hayi akafiki akwazi ucanga mhlawumbe kumshintsha kufaka omunye yabo akekho omunye okumbone mhlawumbe lapha ngasendaweni. Bengakacabangi ukuthi ngakhona omunye engimfakayo. Bengakacabangi kodwa kuzogcina sekwenzekile ngendlela enza ngayo. Ngabe mhlawumbe abakusheli nabanye abawusize bakho? Hayi. Abawusize bambambela kude nje bayesaba. Hayi bayesaba. Ngabe mhlawumbe khona into oyenza ngayo ngokuthi bayesaba mhlawumbe ngathi ngike ngakuzwa usunesithunzi. Mabesho kanjalo bethi nginesithunzi nomuntu ethi ufuna ukukhuluma nami ugcine engasayikhulumanga leyo nto ade ufuna ukuyikhuluma. Angikazi ke nami ukuthi ngingayibeka kanjani ngithini. Njengoba enza kanjena nje ukuba uyazi ukuthi mina nje ngiyamenza ngaye ingaba kayenzi lento. Hayi ngizwisa ubuhlungu ophinda phindiwe. Manje awucabanga ukuthi mhlawumbe ngabe khona ameltha ngabo nabo mhlawumbe abawusize wakhe abaku20 something ngoba wena una 50. Hayi mina ngase ngikucabange mina bengithi siphila nje impilo efanayo eyodwa ngoba bengakaza akhona onde ngalutho kodwa ke manje nami sekuyangifikela ke ngiyona lento engithi mangabe eqhubeka nalento kusho ukuthi hayi kufanele isikhala sakhe sivalwe omunye ubuyazi nje njengoba engikila kanjena mangamthola nje ilanga elilodwa ehamba nomuntu wesifazane awungawo ngaphasi nongaphezulu. Hey South Africa kunzima emhlabeni kaNkuluNkulu niyayibonela anginamazwi mina anginamagama. Mawami ngiyacabanga ukuthi sifone khona uzowazi ukuthi kwenzakalani ubani igama lo bhuti lo Usiphe Usiphe ngiyacabanga ukuthi simfonele Usiphe khona uzowazi ukuthi kahle kwenzakalani ngizocela nje ungifayile inamba yakhe la Usiphe sithi umfonela umuntu wakho siza ukuthi kahle kwenzakalani uyabona. Uyazi nangekhanda
Hello. Sawubona bhuti, uyaphila? Yaphela bhuti kunjani? Siyaphila. Ngabe ngikhuluma noSiphe? Yeah, uyena bhuti. Yebo, hayi la nginomama la uthi uthandana nawe, uthi unokusebenza ngabantu nje yabo, like usebenza ngemithi. Uyakhala la uthi khona into yakhala ngayo namhlanje, manje ufuna ukuthi umcacisele kabanzi ukuthi kahle kahle ngabe uyenzelani lento oyenzayo, uyabona? Mana ke bhuti, umama ubani lo umama ukhuluma ngaye? Umuntu wakho ubani no? uGlory. Manje akakwazi ukuthi ayikhulumele nami aze ecele wena nje ukuthi umkhulumele. Hayi bhuti, kuthi lento lebucaya kuyona into yokuthi njengokuthi baby ngicela ungiphathele iglobe edrobheni, baby ngicela ukuthi ulethe impahla ngizokwashela, yabona akuyona into enjalo, uthi into nje emphatha kabi nayo, yabona. Manje ufisa ukuthi ukhulume naye, ngamnikeza ifoni mhlambe nikhulume. Amnikeze bhuti ngikhulume naye. Yebo, sawubona uSiphe. Sawubona. Into engifuna ukuyazi nje ukuthi yindaba mangabe ngikucela ukuthi woze ekhaya ungezi, ngokubize ungezi. Ngifuna ukwazi lokho nje manje ngifuna ukuthi wazi ukuthi mangabe sewubona senginomunye umuntu kungakuphathi kabi lokho. Ungayenza kanjani kodwa into njengaleyo? Okokuqala nje yini ungakhulumanga ukhulume kuqala nami? Angithi mangokubiza wena awuzi. Ngiyakubiza ungezi ubike imbiba nebuza. Ngisuke ngibhizi nje, uyazi na ukuthi ngiphinde ngizamele lapho engizama khona, ngisuke ngikhathele ngibhizi. Akusikho ukuthi mhlambe kusuke kukhona okunye engibhizi ngakho ngingafuni ukuza kuwena. Awichazi wena into esikubambezele ngempela ukuthi yini. Yazi into engiyicabangayo manje, ngicabanga ukuvulela ibhizinisi maduze nami ozochitha kulona isizungu. Ngoba uyazi ukuthi ibhizinisi liba right ngala engihlala ngakhona nje. Why ufuna libe seduzane kwakho? Ayikushuthi ayikho-ke lento yethu, ngoba konke ukufuna kube ngakuwena. Imali ifuna uyayifuna, ibhizinisi manje ngicabanga ngokwami ufuna wena liliye ngakuwena futhi. Mina nje indoda. Ayi noma ngabe kunjalo phela. Mina isikhathi sokuthi ngize ngalapha ngeke ngikwazi ukuthi ngibe naso, ngoba uyazi ngisebenza ngabantu. Uyahluleka wena ukungilinda ngize ngithole isikhathi mina sokuthi ngifike kuwena. Seminyaka emingaki? Awuthandweni kuyalindwa nje uthandweni. Awukuyalindwa kodwa phela asifani. Alingabi ngakumina kuphela. Wena ukwazi ukuthi cha, mina mangikucela. Hayi, ngiyakuzwa. Ngisazoyicabanga kahle lento ongitshela yona. Yazi bengamisele ukuthi uzothi usazocabanga, bethi mhlawumbe uzotsho wena ukuthi hayi uyaxolisa ubone emaphutheni akho. Manje kusho ukuthi awabona amaphutha. Hayi, ngiyabona amaphutha manje imali le wagcina ungithembise yona vele usazongifakela yini yona? Awu ngiyaphela emalini. Yabona nje makuphela imali sekuphela nothando, ngoba umuntu othanda akanginikezi uthando ngempela. Kodwa phela ngizogcina ngiyenzile iqiniso ukuthi ulinde nje. Ayangisazi ukuthi ngilinde into yanini. Bethi mhlawumbe uzosho nanokuthi uyeze lunchini. Manje awuze lunchini, awuze edineni, uthuli nje. Akukho nokuncane nje ongithembisa ngakho ongangenza ukuthi ngihlale othandweni lethu. Lithi sazokufonela nje indoda ikutshele nje ngenhlelo zayo konke bese siyakhona ukuthi silungise izinto. Hayi, ngizozama ukulinda kancane ukuthi ngibone ukuthi wenze njani. Kodwa nje ma usahluleka, hayi. Kunokuthi ufuna omunye umuntu ongamazi. Hayi bafo, uthi nangithi uzolinda mfowethu. Hayi. Manje bafa unamahloni manamba ndawonye ngoba una 20 something yena 50, awunawo amahloni.
bafo amahloni awekho bafo. Mm. Awekho amahloni ngoba angazi ukuthi abantu basuke becabangana yabo. Mm. Angazi ukuthi abantu basuke becabangana. Hayi kulungile mfowethu Space, siyabonga futhi siyabonga nilungisa izinto zenu. Hayi siyabonga futhi kodwa nje akumele ukuthi akwazi ukuthi akhulume nami hayi ukuthi ezehambe lande wena yabo. Hayi bafo ngeke ngimenzele ukuthi umuntu wakho khululeka mfowethu, umuntu wakho. Kanjani mfowethu ngoba manje sekhuluma ngokuthi uzongireplace yabona nje. Hayi bafo ayikhululeka, hayi usafe mela mfethu, usafe yabona. Ngeke ngikhulume kakhulu. Okay siyabonga bafo. Alright siyabonga. Hewu. Futhi uzoshintsha uzizwa kanjani? Aye niyathembisa ukuthi ene angashintshi. Ayathembisa ngingaziki ngizolinda. Hewu, South Africa. Yonke indlela idlula la, abanye bayombona, abanye bafisa ukumbona. Kunzima emalini, nazothandweni kunzima.